EMzansi wena sibaphethe kanjena, sibakhethisa, abakhetha, abachuza, abakhetha, abenza yonke into. Lesiqala, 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 siqala ngobani? Qala ma. Ngiphethe i-remote TV. Chiphiza amabhathini. Ngiciphizile. Sizwe ke uzayithola ngempela noma kwenzekani? Uphetheni wena? Ngiphethe i-basketball. Sizwe uzayithola ngempela noma kwenzakalani nala? Awuyishaye itafuleni. Akashaye sibone, shaye phela ibethe phansi. Asizwe ukuthi uyathi satisfied noma uthini wena? Slide i-remote yakho. Ichana noma igeja? Uphinde ushaye lelo bhola. Akekho satisfied. Ima ushaye ngesandla, ube etafuleni ushaye ngesandla. Shaya ibhola. Yes. Asizwe ukuthi satisfied noma kodwa kubonakala ngathi akekho satisfied. A basketball. It is very interesting now. Ushaya ngathi uyalimpatha Thabini. Hawu, liyapantswa nebhola leli. Liyapantswa ngempela. Soke sizwe la. Bounce. Baliphansi mfana. Thabile, beka ibhola etafuleni ulishaye ngesandla. Hayi wena ngathi manje ayikhona. Isavuma imithetho. Eh, Okay, qhubeka ke ibouncise. Cha alibeke bese lishaya ngesandla yena. Alibeke etafuleni bese lishaya ngesandla. Okay. Okay. Kanti nobuzana zibeni? Sizibe satisfied. Oh, okay. Uphinde uchiphize amabhathini. Wathi ici ocishiwe, okay. Yawezwa? That's on the remote. Okay. Do you have your guess? Eh. Ilona ibhola. Uphethe i-remote. Let's get ready to rumble. Awuvule sibone. Tada! Bakheja bonke. Hey, bakheja bonke. Hey, bakheja bonke. Hey, bakheja bonke. Hey, wine mina la. I won. Likishini babili. Ubhounce kanjani? How did you bounce? Ayibhonsile phela. Hey, mhlawumbe inzima ngibonile libhonsisa kade uthini noma ufuna uliphinde futhi. Hey, kodwa nosezwa. It did not sound like a ball, but angazi. Hayi sisakhona ke lapho next round. Let's say okay. Oh, Patience is key. Okay, all right. So, Baba was. Bruh. Lala. Hawu ba. Uya manje. Pesa. Ngiyanisolta nje ngaphezulu. Akukho. Cha, ma, this is just a game. Hlala lapho hideout man. Oh, hayi angihlale phansi. Balamet. Okay. Woza mamzo. Why must I? Hayi, Thembi. Ngicishe ngababazi ukuthi khona lento lendini. Ile. Hawu, hawu. Hawu. Uyakwazi. Okay, sengiready. Okay. Start. Baba, Ya. Uphetheni, uphetheni esandleni. Hayi bona uyidonsa le nto le. Cha ngimisa. Hayi ncesi, uphetheni. Inkinga manje engiphethe ngiyazi nami. Kodwa ke singakusho ukuthi Yo, baba kodwa. Siphethe manje manaka ingakho bengibuza kahle ukuthi le nto yegame dlala. Ukuba yena ukuthi ungitshela iqiniso noma ungitshela amanga yini, mina I will have to guess ukuthi ungitshela iqiniso noma cha. Oh, hayi ke ilula manje. Hey. Phethe umese. Lo mkhulu. Awubeke pha Awakamtsheli ukuthi uphetheni. Wena phethe. Mina. Eh? Phethene esandleni. Ngiphethe air fresh na mina. Air freshener? Ispray sokunukisa kamnandi endlini. Aw, okay. Awudrop ummese wakho etafuleni. Okay. Ufuna ngenze njani mina? Awudrop air freshener yakho uyibambe uthi uyidedele ngoba vele fresh nayo ifi ayinankinga. Okay. Awila side. Eh, give Hawu. Awuthatha ummese wakho ubambe labo la ubanjwa khona ngesandla. Ubambile, ubambe khona. Ebese ushaya etafuleni ubambile ngesandla bo uthi qa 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 etafuleni ngale ndawo yokuqoba. Leyo qobo. Eh. Okay. Okay. Ngenze njani mina? Wena ngicela ufuthi air freshener yakho. Hayi khona. Okay. Sekuzonuka kamnandi manje endlini. Manini-ke, manini-ke ngiyibuze la. Awuyiphinde futhi. Ubusa. Ngispray, ngispray okay. Ungachazi. Angizwanga zethe. Fresh. Iphephule ekhona inkinga. Okay. Ummese wakho ngicela ubambe. Ay ngathi uzoyiphinda. Ay, okay. Ya, uthe kubambe. Awu. Ngizocela uphiphile futhi. Okay. Uthatha ummese wakho ubambe phezulu. Ubambe website esika noma leli handle. Esikayo bese ugqoba ngezansi ngehandle. Oh, gqobe ngehandle. Okay, well. Ayi awuphinde. Okay. Qhubeka ke. Ngifuna ngenze njani mina? Futhi ayi fresh na ibhekisa kumina. I-aircon iphephule. Ah, awunankinga. Ngithe ibhekisa kumina. Ngibhekisa kumina fresh. Iphephule nje. Akabona manje wena umthetho, awuphethe wani umthetho manje. Okay. Hayi bheka. Wena bhekisa kumina nje uyibhekisile. Are you kidding? Yeah, for me. Ngibhekisa kwami. Kanjani baba phezulu? Cha, hayi phezulu, angikho phezulu mina. Inkinga i-aircon iphephulela kumina. Hayi, kodwa maybe ngakumina nje. Uyiphephulela bekhona mina ngazi ngayisho ngayicisha vele khona. Ish, ishaya ibhodi. Okay. Uyayizwa? Ya ngiyayizwa. Khona okunye. Hayi, sekukunye. Mina ngithi awuphethe ummese. Uthi anguphethe ngiphetheni? Angazi kodwa kusiwona ummese. Oh, kuke kuyasebenza lokho, umthetho uyavuma lokho. Ukuthi ngithi uqamba amanga uphethe ummese. Oh, konje vele uwena ubeka imithetho. Cha, mina kumele ngikutshele ukuthi are you telling the truth or Oh, not? So I you are lying, you are not telling the I'm truth. lying. Yabona ummese. Mina-ke uyavuma ukuthi ngiphethe aircon noma cha? I-aircon. Hayibo. Wazi wanzima ku. Uyavuma ukuthi ngiphethe air freshener noma cha? Cha, awuphethe air fresh nawe. Awuphethe air fresh. Uyaphika. Ngifuthile nje. Ah, kuyona air fresh na kodwa. Uyafuna ngiphinde okay, Hawu. kulungile. Ingabe uveza air fresh yakho kuphela uqede. Asirivile. Okay. Ding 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 ding. Bang bang bang. Siwine sobabili. Yeza kuxaka air fresh na. Ngoba kubuyazi ukuthi bekhala kanani. Hayi. Ikhali sebovu. Ingakho phela bebefuna ukungithatha nawo vele. Ngiyamazi wena uvele njalo. Ayisebuhlungu akholani. Amehlo. Nale fresh nakho inukele kwedumi nje. Bengenasho igama ukuthi ngabe ngishilo. Oh, i-rate. Yeah. Game 2. Thabile and Daddy. Start ke. Phetheni. Ngiphethe ibhodlela Bhodlela lani? eloplastic. Bhodlela likhona something phakathi noma li empty? Yes, khona into ephekwe khona phakathi ebhodleleni. Khonani? La khona amaphilisi. Okay, mina ngiphethe amanzi. Cela ungixubuzele lawo maphilisi. Uza amaphilisi? Mhm. Okay. Okay, mana. Uza amaphilisi. Yini lapha uza amaphilisi? Xukuze maphilisi. Mana kancane, mana kancane, mana kancane. Mana kancane. Wena cheat? Ngimkatita ka cheat. Ah, do something. Ah, yeah, angenzi lutho. Xukuze maphilisi Okay, is that ma. lula. Ma ngiyakuza. Ya, uzizwile? Ngizwi. Okay. Kona ngenzeni mina? Uzophetheni wena? Amanzi. Amanzi uyakwazi waphatha nje kodwa nje ngesandla. Uphethe amanzi. Phetheni. Amanzi sesigubhini. Isigubhu esinjani leso? Isigubhu esiwuplastic. Uphethe 20 liter lapha. Ufuna ukuthi uphethe 20 liter wena? Yo, mara. Ngiphethe u-1 liter wamanzi. 1 liter wamanzi. Yeah. Ah, washake. Zwi? Cha, ngizwanga lutho. Ukuthi phela khona ibubble, khona yabo le space. Space. Manje sincane so ngeke kuzwakale Okay, kahle. akukho inkinga ke. Ngicela ungifakele lapho usibole space. That's cheating, ma. No, that's not cheating. Ma, that's cheating. No. Cha phela kufanele uwafake uwabone. It's either uyawafaka noma Angithi ngilethile ukuthi njengoba ngingayiboni loo nto ngisithi ingalapho ngabona. Akawaphuzeka, akaphungule ngokuphuza. Yeah, awaphuza. Ma. Phuza manzi. Kodwa phela vele ngisaba namanzi amnandi kabi. Yeah, manje ngabazali. Phuza. Uphuzile, okay, right. No problem. Awukhali lapho manje. Amnandi amanzi. Uthi awuna nkinga nje amanzi wena, wazokhala ngama. Hayi, okay. Hayi, ngase satisfied. Uthini wena? Hawu. Hey! Hey, ezakhala amanzi lawa. Yeah. Uthe uphetheni? Mina? Ngiphethe i Usekhohliwe. Isigubhu. Wangibele icontainer enamaphilisi. Enamaphilisi, yes, enamaphilisi. Kumuntu okhohlwe iphethe. Hayi phela. Hawu. So kanjani? Bethabi. Yeah, icontainer amaphilisi. Okay, drop amaphilisi etafuleni. Cha, waphume phela, icontainer isealed, akazivulwa. Vula phela. Zivulwe nje. Vunjwe yini vula? Cha, ufuna ukhala uma wakho, mayilapha izuma Cha, wakho. akunakinga ngavula. Vula. Yodayisa uma wakho amaphilisi. Hayi bo avula. Vula. Ngavule. Yes, vula. Ningaphiki nje nga. Manje i-customer, uma customer uzothwala ngawo. Vula baba. Le container isivalo sakhona. Vula. Isho isifana sibilisa amanzi phela kuqala. Vula. It's not that hard. Eh, Not that hard. ish. Ya, angisazi azophuma. Abenjwe yini? Yo. Iphilisi leli. Eh. Mana ngisawukhipha amanye ukuze uwezwe kahle. Wathela wonke kanye kanye. Okay. Uzwile? Thela etafuleni. Ya. Wathelile. Sangiphindele. Waxukuza futhi. Bakubuza sengathi etafuleni. Wakuthela waxukuza. Uzwile? Hawu, wabuyisela this fast. Awu. Okay, ngizokhipha phela iphinde wabuyiseleke futhi. Xukuza. Mana-ke phela ngisabuyisela. Usuwabuyiselile nje. Cha, ingangikhalile wathi ngiwabuyisela is fast. Ya, ngiwabuyiseleke. Uzwile? Ngixukuzile. Xukuza ngeforce. Force. Engathi uxukuza amasi. Mass. Okay. Agcwele phela. Ikhona into ofuna ngiyenze? Wena? Hayi, ngicela uphinde ungiphuzele amanzi. Ngakho ikhamera ikhona, so kubona ukuthi waphuzile uma uphuzanga. Sisine VAR. Do I have to put them? Ya, phuza amanzi wena. Awunankinga. Hawu, amanzi nje Thabile. Umzimba wakho uyawadinga. Eh, amanzi. Ya. Asiza futhi lamanzi. Ah, lapha futhi njalo. Awuzweke. Oh. Phuza, phuza, silindile. Hey. Ekhaya. Ah, azakukhalisa lawo manzi. Amanzi lawa akhalisa. Siwe la manzi. Hey! Water! Water! Hey! Awu. Hey, amanzi ngaphuza. Bhekisa ngapha amanzi siwabone. Cha, abheke ngakuthini? Ebheke ngakuwena nje. Kuyikhona. Ngwe. Ewu, Kwinya kubuza kubuyi. Hakuya amanzi, umzimba uyadinga amanzi. Nayi ngangafuna ukuphuza amanzi. Usheshile ngoba usazowaphuza futhi okugcina. Hayi. Hayi. Sinankinga thina. Ya, amanzi ya umzimba uyawadinga kakhulu. Futhi nawuzwana uphuza amanzi. Why uthi uthole ukuphuza amanzi ufuna usebenzise. Amanzi anama minerals amaningi kabi. So angiunderstand bekukhalisa nje vele futhi umzimba wakho awajwayele ama minerals. Yini noma wakho ujwayele ukuphuza lamanzi. Manje wena amanzi awuzwani nawo. Are you ready to reveal? Yes. Kodwa akaphinde akugcina phela aphuza amanzi okugcina phela. Awu, awu. Amanzi lawo. Hayi hayi ngani yami amanzi kanjalo nje. Kanti unemba amanzi nje. Awu. Sekuphinde kodwa ngani yami. Ngani yami. Ungangiphethe nganyakho. Awu awu awu. Eh. Hayi asimlinde uzaphuza okugcina asimlinde kuqala. Hayi. Sizokulinda ube right. Asijahile vele. Time is on our side. Awuthi ngabe ngilala no music in the meantime. Amaphilisi akho. Eh? Phuza amaphilisi akho. Amaphilisi awaphuzwa manje abulala phela amaphilisi. Phuza amaphilisi akho. Abulala amaphilisi awaphuza umthetho awuvumi. Phuza baba amaphilisi Cha akho. cha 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 waphuza umuntu ongaguli amaphilisi. Oh mama. Aphuzwa umuntu ongaguli. Amaphilisi. Awugulana. Are you ready to reveal? Qala phuza amaphilisi. Hayi ngeke kodwa. Hayi umthetho usho njalo. Phuza amaphilisi. Amaphilisi. Mina anginankolo zangu akaze ngithi Phuza wena uthi amanzi angithi amanzi ayaphuzwa amaphilisi ayaphuzwa yini angawazi ukuthi awani uyazi awani amaphilisi awaphethe. Wethabile. Uma wakho bengizothi akayifuthe emlomeni ne-freshener. Hmm? Bezosho njalo. Can't. amaphilisi Wena ngicela uphindele amanzi akho uphuze. Wena uyazi awani amaphilisi uthi awaphuzi nje uthi awaphuzi nje. awani. Awabantu abafayo. Wena wafuna amaphilisi abantu bafayo. Hayi bo mina ngika kwigame uzokubuza nini? People are dying la kulamaphilisi la. Are you ready to reveal? Mina ngithi ophethe amaphilisi. Ushakisiwa amaphilisi. Baba uthini? Are you sure ukuthi akusiwona amaphilisi? Ngisho Ha. Mina ngithi akusiwona amanzi lawo. Mina nami ngiyayixawa amanzi kanje. Phela like angisho ukuthi amanzi anjani. Awu, akhona ixakanayo vele. Angicela uphuzeleke mama ukuthi awukavumi ukuthi amanzi Cha akuwona amanzi. cha ya. Amanzi anini ungaphuza kakhulu namhlanje. Ah, phuza ngathi uthwele amanzi lawo. Amanzi besingekho manje like yabo. Ngakho engqayile ngoba bo. Ah. Space amanzi besingekho. So usabile uthini uthi akusiwona amaphilisi lawo? Eh. Baba uthi akusiwona amanzi lawo. Akusiwona amanzi. Reveal. Awusukela basukela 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 lo pex lo pex lo pex lo pex. Hasha. Awuzeke. Ziyakhala. So ubaba uwinile it was amaphilisi. Baba was telling the truth amaphilisi lawa. Awuqamba amanga kuyinkinga kanjani? Wawungani into yafundisa ukuthi amanga ayinkinga. So sizophuza into yakho Umlomo manje. usubleachekile umlomo usumhlophe. Mhlophe ngempela. Awuphuza amanzi. Ma kudingakala amanzi ngempela yena. Angwaphuza. Phuza amanzi David. Bot. Uyaphuza. Usajalela inkondo. Hey.